Abingelele bafethu eNingizimu Afrika. Ngicela uma uqala ungene kuleli page bafethu ulike, bafethu usubscribe, bafethu ucomment bafethu. Bafethu ngicela ukuxolisa kakhulu umfethu lo engisebenza nami uzwa akekho namhlanje. So khona omunye umfethu engizosebenza nawe uzongilekelela, khona into encane asayoyilungisa. Bafethu namhlanje bafethu ngiphathele nangu umfowethu, usesichazelile bafethu udaba lakhe. Njengamanje mfethu uzolichaza udaba lakhe bafethu, usufuna simsize ngani. Ngiyalazi usengichazelile, but njengamanje kubalulekile ukuthi achazele nina ababukeli, anitshele ukuthi isitori sakhe sihamba kanjani and ufuna simsize ngani thina njengamanje. Mfethu kuhamba kanjani? Hey bhuti wami, ngiyaphila mfethu, ngezwe kuwena. Hayi ngiyaphila mfethu, ngiyakubona ukhathazekile mfethu. Ukhathazekile emoyeni. Hey kunzima mfowethu. Mfethu igama mfethu ubani? NguSiphamandla wakawele isibongo. Wakawele. Wakawela. Oh, wakawela. Wela. Oh, okay okay. Mfethu usongichazelile mina mfethu. Ey isitori sakho ngisibukile mfethu. Ey ngizocela bese uchazele ababukeli mfethu ukuthi kahle kahle mfethu ithini into, ufuna sikusize ngani, kwenzakalini? Uzobhalela amankentshane nje, ufunani? Ufuna kusize ngani? Hey bafowethu, la kukhona isimo esingiphethe kambi kakhulu mfowethu. Kukhona into eyenzeka ngisakhula, ngisawumfanyana, ngisamncane. Engangokuba Mawuthi usakhula ubumngakanani? Mfowethu noma ngasakhumbula iminyaka kodwa ngangisawu 20 something, ngisamncane nje kwangempela mfowethu. Yeah, okay. Ekhaya mfowethu bengihlala nodadewethu. Yeah, yeah. Udadewethu enomntwana wentombazana. Okay. And bese sikhula sizwana mfowethu nodadewethu, uma nobaba bewa bevuka, engangokuba mfowethu saqeda isikole nje umkanye sinosisi. Sizwana mfowethu, ayikho into engayazi yakhe naye ayikho into engayazi yami. Kodwa mfowethu ngicabanga ukuthi ukuthola abangani abarong ekukhuleni kwami nalezi zinto zotshwala nama drugs mfowethu, ikona kube nomthelelo omkhulu kakhulu mfowethu. Ngoba manje ngikhuluma nawe, hey angazi ngaqala kuphi le ndaba mfowethu, ngoba inokuxolisa phakathi nokuyisola. Nokuyisola, yeah, yeah, yeah. Manketshane mfowethu ngiphuma ejele. Yeah. Kade ngiboshiwe, ngiboshelwe i-rape. Ngarape ingane kadadewethu. Ew. Ew, wethu. Abona mfowethu, ngeke kuchazele ukuthi ubulwane lobulwane engangibona ngalesa ikhathi ngalesa insuku engangibuthathaphi mfowethu, ngoba ngikhuluma nje ubaba osethuneni ngicathi uyayisola ngami. Manje mfowethu la ngidinga usizo mfowethu lokuthi ngibuyele ekhaya, ngiyakukhumbula ekhaya mfowethu. Lokhu ngabuya ejele ngihambe ngihlala, ngihambe ngihlala, ngihambe ngihlala, abakhona abafowethu abangaziyo sebengisizile. Nabanye futhi futhi ngike ngahlala nabo ngaphakathi ejele abaphuma kuqala bengisiza kanjalo kodwa. Kodwa manje umoya wami awukutholile ukuphumula ngakabuyela ekhaya mfowethu. Yo. Ngiyoxolisa kudadewethu ngesenzo sami engasenza. Ih mfethu, hey kezwakala, ngiyasiza isitori sakho, ngiyalizwa udaba lakho. Mfethu lento wayenza mfethu, wayinangaki ingane dadweni uyenza lento? Noma ngingasakhumbuli kahle kodwa mfethu yabona ko 10 13 years lapho mfethu. Ngoba wayesathomba. Yo. Futhi wena waphuca ingane ubuntombi bayo. Kahle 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 ngayiphuca impilo yayo mfethu leyo ngane. Uba wakubopha udadewenu wakubopha? Ya mfethu, hey ngabanjwa amaphoyisa mfethu, nakhona ngifuna ukubaleka mfethu. Kodwa manje usisi wabona ukuthi ngeke le ayingangayidinga amaphoyisa, ngifonela amaphoyisa afika azongithatha mfethu. Yo. Mfethu lento wawuyenziswa yini? Mhlambe yini oyakwenza ukuthi wenze lento? Mhlambe noma ingane indlela eyenza ngayo kwenzakalani? Yini yadala ukuthi wenze lento? Uzuze nje ayi ingane dadewethu ayangenze kanje. Ih. Ngicathi mfethu ngingawabeka ama excuse abe maningi. Kodwa nje uma ngikhumbula kahle mfethu, ekukhuleni kwami mfethu, kube yikona ukungayiphathi kahle ukudale konke lokhu mfethu. Ngoba ngingawa-blame ama-drugs. Mina mfowethu ngiwumuntu odesebenzisa ama-drugs kakhulu. Oh, Ama-drugs akanjani? Uma uthi ama-drugs phela ungasho ukuthi ama-drugs ahlukahlukene kusokuba mfowethu insango, utshwala, umgwinyo, kukhona nalo kuthiwa ingidi mfowethu, lo obhenywa ngebhodlela. Ikona kade Ngiyizwa. ngimandla kakhulu kukona lokho mfowethu, engangoba masulibhemile lela philisi mfowethu, engazi nengqondo iyahamba. Shuthi wena ngesikhathi uyenza lento, mina bese ngifuna ukuthola the time uyenza lento wawudla ama-drugs, wawungekho sober? Mfowethu ngangidle wona mfowethu, ngingalalanga, ngifike nje ekuseni ekhaya. Wavena wakhetha ukuthi nganaye namhlanje, ayi wayiba wenza kanjani, wayibamba ngenkani iye kwenza kanjani futhi iyavuma yona, kwenzakalani, ubani owaceba? Yabona bhuti wami mfowethu, kushuthi ngingasho ngithi yabona indlela noma iso ngangibuka ngayo ingane, ngoba yinhle ingane kasisi, imkahle ingane kadadewethu, uyayizwa le ndaba. Wena usubona intombi? Eyi mfowethu, ngabona intombi mfowethu, mina sengiyalala ebusuku manje ngiyayicabanga le ngane, kusho ukuthi nje kuloko kufika lezi iy'thombe, lokufika lezi iy'thombe, lokufika lezi iy'thombe, zonke iy'nsuku ngihleli nazo, kwaze kwafika lolu suku lesigameko mfowethu. Eyi ndoda. Engiyayisola mfowethu Eyi ngesenzo inzima sami. lolu daba lakho. Wayenza kangaki le nto, wayedlwengula kangaki ingane? Kwabe kanye mfowethu, kwabe kanye, kodwa ekusho ukuthi indlela nami engenza ngayo mfowethu, ngoba kwayona mfowethu ngayishaya. Wayishaya Kuyibeka nje isandla mfowethu, ngoba yayingafuni. Ngoba ngicathi uma ngikhumbula kahle ngayilimaza nje ehlweni, mhlawumbe selilibovu ihlo kanti ekanjalo nje mfowethu, ngoba ngayilimaza ngempela. Ngangiyisilwane njengoba ngisho nje mfowethu ukuthi ngangiyisilwane. Inamba yami uyithathe? Hey mntama, ubuyazi iy'ntaba ney'ntabakazi sengidlule kuzona ukuthi nje ngithole nje ifone number yakho ma. Kona sengiyitholile ifone number. Ngiyakunyanya empilweni yami, ngiyakunyanya, ngifuna noma ngikubona, ufunani kumina? Ngiyakwazi lokho dadewethu. Bengisacela nje umzuzwana ngikubone mntakama. Yazi dadewethu, impilo yami isishintshile mfowethu, and bengifisa ukufika, Ungaphinde ungibone. ngicela ukufika kuwena ngizoxolisa ma. Ukufika nje kuwena ngizoxolisa kuphela, uma sengiyakushiya futhi ngiyahamba njengoba Ulethi kade ngingi. ongayixolisi wena, wangibulala ngiphila, ingixolisa wangibulala ngiphila wena. Dadewethu, Ungalingi la ngoba uzobona, uzokubilisa ngamanzi mina, uzobona. Ngiyacela. Ufunani wena la? Aningihambele. Siyacela, mama, mama. Ngime ngime ini? Niyaphi namakhamera la? Niyaphi namakhamera? Aningihambele, angimdingi lo la. Kulungile mama. Uzosiphosa la. Sabona mama. Ngicela ningihambele, Hayibo, angimdingi mani lo la. mufunani la? Mana mama, Mani sekuhamba la simdingi. Akahambe. Siyacela nisizwe bandla. Akahambe, Ithuba nje hambani. elincane. Bese No, dadewethu angithi igama lami ngungiye.